Sizovula ngesihlabelelo 180 inkosi kusokuphakama kwebandla. Amen. Wozani nonke zizwi eselibasiwe Ari wozani nonke Ziyalo. Amen. Isihloko sanamhla sithi uJehova ungumshwalense wenkolo yethu. Jehova ungumshwalense wenkolo yethu. Today's topic is Yahweh is our assurance. Sekuthathe isikhathi eside, njengoba ngangasho ukuthi sekuthathe iminyaka e-1843 kungakhulunywa ngoNkulunkulu la emhlabeni. The world has been quiet about God for about 1,800 years. Uma ngikhuluma ngoNkulunkulu, ngikhuluma ngoJehova. Or whenever I talk about God, I'm actually referring to Yahweh. Kwathi makufika inkolo yobuKristu, lachithwa igama likaJehova. When Christianity was introduced, the name of Yahweh was done away with. Yachithwa nemithetho kaJehova. And his laws were also done away with. Sondeza. Okay. And his laws were also done away with. Konke nje okaJehova kwachithwa. Everything to do with Yahweh was just done away with. Yawa ngisho ngumprofeti uIsaiah Shembe owavusa inkolo kaJehova emhlabeni. As I have alluded before, it was only Prophet Isaiah Shembe, peace be upon him, who came and revived Yahweh's faith system in the world. Kuyishwa ke ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba singakhulumi ngaye, kodwa bese sikhuluma ngabanye onkulunkulu. It is very unfortunate for us to be talking about other demigods instead of mentioning Yahweh, the creator of heaven and earth. Uma sikhuluma ngokuthi uJehova ungumshwalense, kubalulekile ukuthi sichaze ukuthi umshwalense yini. When we say Yahweh is our assurance or insurance policy, we need to unpack this concept. Umshwalense isivumelwano osenza nenkampani ukuthi izoba ngumkhuseli wakho kunoma isiphi isigameko esiqondene nalokho othe ayikuvikele kukho. Insurance policy is a written agreement between the client and particular insurance company, so that that company can actually cover that client in whatever way as far as that is concerning that agreement between the two parties. Uma ngithi uJehova ungumshwalensi, ngiyangathekisa ngoba kunezinto eziningi ezifanayo phakathi kwenkolo kaJehova nomshwalensi. What I'm saying concerning Yahweh being our insurance is just very symbolic. It's a bit symbolic because there are aspects that are similar between Yahweh's power to protect and the power of an insurance policy to protect its client. Uma ungenela umshwalensi, lokho osuke usukwenza nomshwalensi kuyisivumelwano osayina phansi. Whenever one takes up an insurance policy, whatever happens from that point onwards is regarded as part of an agreement because it is recorded. Lesi sivumelwano sisuke sithi uma ngivelelwa inkinga, wena mshwalensi ungikhave. The gist of the agreement is, if anything happens to me, you, my insurance policy, should cover me. Usuke ungazi noma leyo nto iyokwenzeka nokuthi iyokwenzeka kanjani. But the client doesn't really know whether that particular incident would happen and also how it would happen. Okubalulekile kumshwalense ukuthi ngaphambi kokuthi uwuthathe uyawubheka ukuthi umshwalense ngempela owuwo noma i-fake insurance. What is essential for any client to check thoroughly before signing up with any insurance policy is to check if that particular insurance policy is indeed valid ngoba or whether it is ungawuthatha umshwalense kanti uthatha umshwalense ongekho kodwa obizwa kuthiwa umshwalense kodwa ube into engekho. Because it is possible to actually sign up with any insurance policy which is just a bogus insurance policy. Okwesibili, uma uthatha umshwalense, isivumelwane leso esuke sibhalwe phansi, uma ungasasilandeli umshwalense ngeke ukukhokhele. And if you take up any insurance policy and you don't comply with a written agreement, that insurance policy cannot even cover you just in case anything happens to you. Ngakho-ke ngithe uma ngibheka ngabona ukuthi ukukholwa kwethu kuNkulunkulu kuyafana nokuthatha umshwalense. When I looked at this thought, I realized that our faith in God is just the same as taking up an insurance policy. Okokuqala, uNkulunkulu wethu okunguJehova uNkulunkulu omkhulu kunabo bonke uNkulunkulu. Firstly, our God Yahweh is the greatest spiritual being above all other demigods. UNkulunkulu owaziyo ukuthi angeke awe ngoba umdali wezulu nomhlaba. He knows clearly that he will never fall down because he is the creator of heaven and earth. Sithatha lo nkulunkulu ngoba simazi ukuthi uwumnini mandla onke. We actually subject ourselves to this particular God because we know that he is omnipotent. Sithatha lo nkulunkulu ukuthi angeke aze asigolime. We actually accept this particular God because we know that he will never impose anything upon us. Lesi simo salonkulunkulu wethu onguJehova, hayi ukuthi savele nje sadayiswa kithi njengomuntu edayisa umshwalense, kodwa uNkulunkulu wethu wazibonakalisa ukuthi uyiyo yonke lento engiyichazayo. The divine nature of our God was not just marketed to us just as any other product, but God actually revealed Himself and made us know what kind of a God He is. Ngiyafisa ukuthi ey'ngqondweni zenu ukuthi uJehova akazange wavele nje wa-advertiswa, kodwa uyena owazibonakalisa ubuyena kithi. I'd like all of us to bear this in mind, that Yahweh was not just advertised to us, but He actually revealed Himself. He made Himself known to us. Okokuqala, wazibonakalisa amandla akhe ngendlela owehlula ngayo uFaro. First of all, He displayed His might through the way He conquered Pharaoh of Egypt. Kodwa nabanye onkulunkulu mhlawumbe babe ngamehlula uFaro. But it is highly possible that other demigods could also defeat Pharaoh. Kodwa lo nkulunkulu wethu oJehova ukuzibonakalisa ukuthi akakho uNkulunkulu ofana naye, wenza izinto ongekho uNkulunkulu ongazenza. But our God Yahweh, just to prove that there is no other God but Him, did performed many, many miracles that no other God could perform. Ngenkathi uJehova ekhipha abantwana bakwaIsrael eGibhithe, babe balelwa kuba kubantu abaza ezigidini ezi When Yahweh took the children of Israel out of the land of Mizraim, there were about 2 million. Labo bantu baningi kakhulu kabi. There were many, many people. Mhlawumbe bengasuka lapha bebefike eVerelem noma eStanger ngazi. Maybe they could I mean, they could occupy quite a huge space, maybe from here up to Verulam or KwaDukuza. Kodwa lo nkulunkulu wethu onguJehova kwathi uma abantwana bakwa-Israyeli sebesemngceleni sebekufanele kuba bengene olwandle ngoba behlaselwa amabutho kaFaro, uNkulunkulu wenza isimanga, wavula ulwandle bahamba phakathi. But when these people were supposed to cross the sea, since they were being pursued by Pharaoh's soldiers, God performed another miracle just by opening up the sea so that they could walk on the dry soil. Amanzi akhula ngapha, akhula ngapha, babantu abeza ezigidini ezimbili bahamba phakathi. Sea waters flanked them because these 2 million people could just walk between those two walls of the sea waters. Baze bayophuma ngaleyana behlonipha ulwandle luhlonipha izwi likaNkulunkulu wethu. They successfully crossed the sea, and the sea didn't harm them because it had to respect the will of our Creator. Kodwa kwathi uma ngabe sekungena amabutho kaFaro lwabuya ulwandle babhubha bonke. But when Pharaoh's soldiers started entering the sea, believing that they could also cross, the sea waters actually came together and they all perished. Njengoba eke washo omunye beshumayela lapha, ilawo mandla naleso simangaliso esenziwa uNkulunkulu esenza ukuthi umprofetikazi uMiriam uma bephuma ngale waqoqa amakhosikazi basina esinela uJehova. It was on the basis of that might that our God displayed that the prophetess Miriam gathered all the women so that they could dance for our God. Lezi zinto ngiziphindaphinda ngoba ngifuna ukuthi zihlale engqondweni yenu ukuthi akakho omunye uNkulunkulu ongamfuna odlula lo nkulunkulu esinaye ogama lakhe linguJehova. I'm repeating all these stories because I want you to always remember that there's no other God that one could find, a God that is more powerful than Yahweh. Kwathi uma sebehamba uNkulunkulu emini wabalethela ifu elibavikela ukuthi beshiswe ilanga. On their journey from the land of Egypt, God actually brought them a cloud that could actually protect them from being scorched by the sun. Ebusuku wabalethela umlilo owenza ukuthi kukhanye yonke indawo abakuyona futhi bengagodoli. At night, He also brought a of fire so that they could see the light all around them, and also they could keep themselves warm because of that fire. Lezi zimo ezimbili zenzeka for 40 years. These two miracles actually took place for 40 years. Kusho ukuthi ngamanye amazwi endleleni aba kwa-Israel baganwa bazala abantwana, abantwana bakhula nabo baze baganwa bazala abantwana belokhu besendleleni kunomlilo ebusuku kunefu emini. This means that the people who were there actually beget children, and those children grew up with the same experience of seeing the pillar of the cloud during the day and the fiery pillar at night. Kwangagcina lapho laba bantwana noma laba bantu bakaNkulunkulu kwakuthi ebusuku bamukele imana eyinyama bese kuthi ekuseni. Bamukele imana eyisinkwa semihla ngemihla, imana evela ezulwini beyinikezwa uNkulunkulu wethu. It didn't just end there, but at night they would always receive enough supplies of meat from our God, and during the day they would receive manna, the daily bread, all coming from our God. Uma bomile, uNkulunkulu wethu ebanikeze amanzi ukuphuza. Whenever they became thirsty, our God would supply them with enough water so that they could all drink. Lokhu wakwenza uNkulunkulu iminyaka engama-40. God performed this miracle for 40 years. Ngamanye amazwi, izingane zakwa-Israyeli ezazizalwa kulolu hambo zazingazi ukuthi kulinywa kanjani, zingazi ukuyofuna amanzi, ngoba zonke lezi zinto babeyithola zivele ezulwini. In other words, the children who were born in the wilderness had no experience of having to go out and search for water and even till the land, because they received all this from God. Lokhu kufakazela ngokusobala ukuthi lo Nkulunkulu wethu ukhona, ngoba lento engiyikhulumayo ayisiyona inganekwane, ayisiyona imithi, yinto eyenzeka enesikhathi ukuthi yayenzeka nini. This simply proves that our God does exist, because what I'm talking about is not just a myth or just a fairy tale. It is a historical event that actually took place. Ngakho-ke, njengoba ngikhulumile last week, uNkulunkulu wethu uNkulunkulu okhulumayo, kanti futhi uNkulunkulu onamandla, owusomandla, owumdali wezulu nomhlaba, owuNkulunkulu ocontrola imvelo yonke. As I alluded to last week, our God is the most powerful God, omnipotent God, the Almighty God who controls every aspect of nature. Ikhona-ke ngilokhu ngibuzile ukuthi imuphi uNkulunkulu esingathi masishiya lo Nkulunkulu uJehova bese sinamathela kuye, bese simbiza ngoNkulunkulu, ngaphandle kwalo Nkulunkulu engikhuluma ngaye ogama lakhe linguJehova. And that is to everyone as to which other God could we turn take this particular God of ours, because he is the only one who has proven to be truly mighty. Bonke abaprofethi bakwa-Israyeli kuhlanganiswa noJesu basifundisa ngalo Nkulunkulu. All the prophets of Israel, including Yeshua, just taught us about the same God. Nomprofethi wethu wasifundisa ngalo Nkulunkulu, waze wabhala kabanzi ngaye ezihlabelelweni zamaNazaretha. Even our prophet as Nazarites taught us about the same God, and he even actually expanded about his nature in his hymns. Kodwa abantu abakwazi lokho. Not aware of that. Ngenkathi uNkulunkulu esenzela zonke lezi zinto, waba nesivumelwane nathi. When God performed all these wonderful miracles, he then made an agreement with us. Washo ukuthi senibonile ukuthi ngiyanithanda, nginenzele lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Nina ke uthando lweni kimi niyolubonisa ngokuthi nigcine umthetho wami. He told our ancestors that they had indeed witnessed his love and his power. So it was then their responsibility and our responsibility to carefully observe his law. Ngiyafisa kuba lesi sivumelwano, ngicabanga ukuthi siku Exodus, angisazi noma u-Exodus 21 noma u22, 21, just check, ngoba ngisuke ngangabhala la. Siqala ukuthi uMose wathatha ingxenye yegazi, isivumelwane sikaJehova sasentabeni yaseHerode. Ngoba uma singasazi isivumelwane esinaso noNkulunkulu wethu, inkinga leyo. We need to know what kind of an agreement our God made with us, because if we don't know it, then we have a problem there. Ngoba kusho ukuthi noma sona asikwazi ukubona ukuthi sesonile. Because it means that even when we sin, we cannot even know that we have sinned. Njengoba ngichazile ukuthi nakumshwarensi kufanele ukuthi uma uthatha bese uwafuna ama conditions ukuthi ngeke ungisize uma ngabe ngenze lokhu nalokhu nalokhu. As I've made an example before, even when we take insurance policies, but we carefully read terms and conditions so that we may know at what point that particular insurance policy cannot cover us. Ungayifundi uyayithola ekuba ayitholile ubani uyitholile. Ngizoyifunda la noma ngingazi ukusho ukuthi ikubani ngoba ngisuke ngakubhala la. UMose wathatha ingxenye yegazi. Moshe took a portion of the blood wayithela ezitsheni and poured it into vessels. Ingxenye yegazi wayifafaza ngayo i-altare. He took portion of the blood and sprinkled it all over the altar. Wathatha incwadi yesivumelwano. He then took the book of the covenant. Wayifunda ezindlebeni zabantu. And read it to the people who were there. Aniyithole manje. Wathi, bheka nanti igazi lesivumelwane uJehova asenze nani ngawo wonke lawo mazwi. He said, behold, this is the blood of the covenant that Yahweh has made with you with all those words. Exodus 24 verse 8. Sibuyisana. Exodus 24 verse 8. Or verse 6, sorry. Exodus 24 verse 6. Ithi uMose wathatha ingxenye yegazi wayithela ezitsheni, ingxenye yegazi wayifafaza ngawe o-altare. Moses took half of the blood and put it in bowls, and the other half he splashed against the altar. Wathatha incwadi yesivumelwane wayifunda ezindlebeni zabantu. Then he took the book of the covenant and read it to the people. Bathi abantu, konke akukhulumileyo uJehova siyakukwenza silalele. They responded, we will do everything the Lord has said, we will obey. Inanso ke indaba lapha ekhona ukuthi abantu bathatha izivumelwane noNkulunkulu ukuthi konke uNkulunkulu akushoyo bayokwenza belalele ukuthi uthini. This is the gist of the matter. The people actually committed themselves to the agreement they made with Yahweh. They said they would obey whatever Yahweh had commanded them. Uma ubuka lesi sivumelwano bese ubuka into uNkulunkulu owayenzela okhokho bethu, angeke uthi uNkulunkulu wadlala ngabo. If you carefully check this covenant and compare it to what he had done for the people, no one could say that a God was just taking them for a ride. Kufanele sikhumbule njengoba ngiye ngisho ngithi uNkulunkulu akazange wavele wazehlela ezulwini wazosiza abantwana bakwaIsrael. We must just remember that God didn't just came down from heaven to help the children of Israel. Kodwa bamcela bona, bamtshela ukuthi basenkingeni, bacela ukuba ehle ezobakhulula kwaEgibhithe. But they cried out to him and requested him to come down and liberate them from the bondage of the land of Israel. Kodwa uNkulunkulu esehlile wenza into ongeke uzuyicabange. But when God had come down, He did something that is out of our imagination. Ukuthi ehlale nabantu almost physically for iminyaka engama-40. He actually literally stayed with the people for 40 years. Laba bantu ebanikeza ukudla njengezinyoni. He always supplied these people with food just as he does to the birds. Laba bantu ebanikeza amanzi mabe befuna amanzi. He also gave them water whenever they felt thirsty. Iminyaka engama-40 izingane ezayizalwa labo bantu zazingazi ukuthi ukulima into enjani ngoba zazifunzwa uNkulunkulu literally. For 40 years, the children that were born in the wilderness didn't even know what agriculture is all about because God just fed them literally. So uNkulunkulu wethu noma wayewumoya kodwa literally wakwahlala nathi. Even though our God has always been in the form of the Spirit, He literally stayed with us. Wazibonakalisa ukuthi uNkulunkulu owusomandla esingathi ma sicasha ngaphansi kwamaphiko akho ingababikho into esithintayo. He proved to us that He is the Almighty God, omnipotent God, so that we could know that if we took refuge under His wings, nothing could affect us. Ngiyangibona nje abantu sebenonkulunkulu abafayo uthule ukuthi nanku umhlolo. I see other people having mortal gods, and I always wonder why this is happening. Thina sinoNkulunkulu ongafiyo, umdali wezulu nomhlaba. Amen. Our God is immortal. He is the creator of heaven and earth. Wayekhona emandulo namanje usekhona. He existed in antiquity. He is still in existence right now. Ukhona lapha engaba khona umhlaba wonke uma uzoyazi indaba yakhe. Even though He is here, but He is actually omnipresent. That is, if we really know His message. KuIsaiah 59 ukubeke kahle uNkulunkulu wethu ukuthi uma ngabe sithola singasakwazi ukuthi kungasenzeki lezi zinto ezazenzeka emandulo akungenxa yokuthi lo nkulunkulu wethu wehlulekile kodwa kungenxa yezono zethu. In Isaiah 59, God has put it clearly that whenever we feel that those ancient miracles are not happening anymore, we mustn't wonder. We must understand that this is just due to our sins. Ngiyafisa ukuthi amaKristu namaNazaretha bazi ukuthi uYeshua wayefana nesalesman womshwalense. I would like both Christians and Nazarites to know clearly that Yeshua was just like a salesman of an insurance policy. NoShembe ufana no-salesman womshwalense. Even Prophet Shembe is like a salesman of an insurance policy. Laba abaprofethi bobabili nabanye abangaphambili babefundisa ngoJehova, befundisa ngombuso wezulu ukuthi uJehova ufuna ukukhonzwa kanjani. These two prophets and others before them were actually here to teach about Yahweh and His kingdom and also how He would like to be worshipped so that people can become part of that kingdom. Inhloso yethu ukuthi abantu uma bephenduka bekhonza uJehova bemkhonze beunderstanda ukuthi le ndaba kaJehova imi kanjani. Our core aim is to actually make people understand how they should worship God if they happen to be converted or to repent so that they can be in this faith system. Asishumayeli, siyafundisa. We are not preaching, but we are teaching. Umehluko phakathi kokufundisa nokushumayela ukuthi ekushumayeleni usuke ufuna ama-emotions abantu, kodwa ekufundiseni ufuna ukuthi abantu into beyiqonde kahle. The difference between preaching and teaching is that when one preaches, they simply want people to be emotional and accept the message on the basis of that emotion. But when we teach, we want to appeal to the intellect. Sengisho kaningi ukuthi uYeshua waye ngaphansi kwenkolo kaJehova esibizwa manje ukuthi iJudaism. I've mentioned a number of occasions that Yeshua was under the faith system of Yahweh, which is today called Judaism. uYeshua njengosalesman wadayisa kubantu inkolo kaJehova. As a salesman, Yeshua actually sold the idea of Yahweh's faith system to the people. Uma ufunda kuMathewu 5 verse 18 to 19, ileyo ingqikithi yemfundiso kaYeshua ngemthetho kaJehova. The gist of Yeshua's teaching about the laws of Yahweh is found in Matthew chapter 5 verses 18 and 19. Ngiyayifunda: "Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kwedlule izulu nomhlaba, akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho." For truly I tell you, until heaven and earth disappear, nor the smallest letter, not the least stroke of a pen, will by any means disappear from the law until everything is accomplished. Libalulekile leli gama ukuthi akukho komthetho kaNkuluNkulu okuyokwedlula. It is very important to actually stress that nothing concerning the law of God will disappear. Kodwa abantu ababethi balandela uYeshua abayikhulumi le. But those who claim to be following Yeshua are not mentioning this fact. Uyaqhubeka uYeshua uthi, ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa mncinyane embusweni wezulu. Therefore, anyone who sets aside one of the least of these commands and teaches others accordingly will be called least in the kingdom of heaven. Angazi ukuthi abantu abangamaKristu babehlulwe yini ukulandela into ecace kanje. I fail to understand how Christians fail to understand such a clear message. Uthi uYeshua la amakholwa ayetha ngumlandeli wayo okufanele ngabe balandele imfundiso zayo, uthi uma umuntu engawugcini lo myalo wami wokuthi akugcine umthetho kaNkuluNkulu, efundisa abantu futhi ukuthi bengawugcini, lo muntu lowo akalutho ezulwini. Yeshua, whom so many people claim to follow, clearly says that whoever teaches others not to observe God's law is actually will be seen as the least in the kingdom of heaven. Kodwa abantu baya ezikoleni beyofundela ukuthi akuchithwe umthetho kaNkuluNkulu, kube imfundiso leyo ukuthi akuchithwe umthetho kaNkuluNkulu. But people attend all these institutions so that they can be taught that the law of God must be set aside. Abantu beye ema-university beyofunda ukuthi simphikisa kanjani uYeshua. Some of them even go to universities so that they can be trained and actually learn how to oppose Yeshua. Uyaqhubeka-ke uYeshua uthi, kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. He goes on and says, "But whoever practices and teaches these commands will be called great in the kingdom of heaven." Njengoba sigcina umthetho kaNkulunkulu nje sinesihluthu sifundiswa ngoYeshua sibakhulu embusweni kaNkulunkulu. As we are teaching about the law of God while we are actually wearing our Afro hairstyles, we are great in the kingdom of God. Ngiyafisa ukuthi abantu abangamaKristu beqonde ukuthi inkolo yobuKristu iyinkolo eyakhelwa ukuchitha inkolo kaJehova. That is a fact. I'd like all Christians to clearly understand that Christianity was created merely to set aside Yahweh's faith system. Kodwa lokho akuchazi ukuthi amaKristu njengabantu balapha ukuchitha inkolo kaJehova. But that doesn't mean that Christians themselves are here to do away with the faith system of Yahweh. Ngoba amaKristu njengabantu, kakhulukazi abantu abamnyama, abafundisiwe iqiniso ngenkolo abakuyo. Because Christians, just as human beings, especially black people, have not been taught a truth about the purpose of Christianity. AmaKristu akazi ukuthi ayikaze ibe khona into ewu-Jesus Christ, kodwa umuntu owayekhona okufanele ngabe sifunda ngaye uYeshua. Don't ever existed. AmaKristu akazi ukuthi ubuKristu bakhiwa ngenhloso yokuchitha iJudaism noma inkolo yamaHebheru. Christians don't even know that Christianity was created in order to destroy the faith system of Hebrew people. AmaKristu akazi ukuthi ngo-70 AD amaRoma asihlasela, abulala, aqeda iJuda, aqeda inkolo yamaJuda noma yamaHebheru. Most Christians are not even aware that in 70 AD we were attacked, our ancestors were attacked in Judea and Jerusalem, so that the faith system of Yahweh could be done away with. Not have a prophet. AmaKristu akazi ukuthi inkolo yobuKristu yakhiwa uConstantine the Great. Christians don't even know that Christianity was created by Emperor Constantine the Great. Ikhona ke ngithi amaKristu engadideki ukuthi mangithi ubuKristu bakhiwa ngenkolo yokuchitha inkolo kaJehova, lokho kuchaza ukuthi abalandeli bobuKristu banenhloso yokuchitha inkolo kaJehova, ngoba bona lento abayenziyo bayifundisiwe. That's why I always say that Christians must not accusing them for doing away with Christianity, because it was those people who created their religion who actually wanted to do away with the faith system of Yahweh. Kodwa njengoba ngishumayela nje, uma usuwazi, usulazi iqiniso kodwa usuliphikisa, lokho ke sekuyinkinga kuwe. However, as I'm preaching right now, when you get to the point when you get to know the truth and you still oppose this truth, that becomes a problem for you. uNkulunkulu akamlahli umuntu owenze into engazi. God does not condemn a person who has unknowingly done something wrong. Kodwa umuntu ochitha iqiniso likaNkulunkulu eselazi, yilowo muntu osenkingeni. But a person who opposes God's truth when they are already aware of it, that person is going to actually face a huge problem. Nompostoli umpostoli uSaul bani, uPaul. Umpostoli Paul naye wayisho lento engisho. Even Apostle Paul actually mentioned exactly what I'm saying now. UmaHebheru 10 verse 26 kuya 27, nanka amazwi ompostoli Paul. This is what Apostle says in Hebrews 10 verses 26 and 27. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso, awusekho umnikelo ngezono. If we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth, no sacrifice for sins is left. Into engigcizelela lapha ukwazi kweqiniso. I'm stressing this point here, knowing the truth. AmaKristu amaningi ayazi ukuthi iqiniso akukhona ukusonta ngesonto, kodwa ukusonta ngesabatha. UNkulunkulu ukhonzwa ngesabatha, hayi isonto. Bayakwazi lokho ngoba iqiniso. Many Christians know this truth, that God's holy day is not Sunday, but it is Sabbath. Nginikeza isibonelo nje. I'm just giving this example. Ukuthi ngingumKristu, ngeke uthi ma ufa uthi ngangaligcini isabatha ngoba ngingumKristu, njoba usufundisiwe ukuthi iqiniso ukuthi isabatha ngelikaNkulunkulu. Being a Christian is not going to help one, because when they actually pass away from here, not having kept the Sabbath, then there's a problem, because they already knew that God's day was his holy Sabbath. Sesifundise kakhulu ngendaba ukuthi usuku lokukhonza uNkulunkulu yisabatha, hayi isonto. Sachaza kakhulu lokho. We have clearly emphasized that the holy day of God is the Sabbath, which is Saturday, not Sunday. We have clearly explained all this. Lapha ngesabatha ngenza nje isibonelo. I'm just making an example by mentioning God's Sabbath. Ukuthi awukwazi ukuthi uma usufika ezulwini usuwehlulelwa usuthi mina ngangaligcini isabatha ngoba mina ngigcina isonto. Ngeke ukusho lokho ezulwini, ngoba uyazi, usufundisiwe ukuthi kufanele ukuthi ugcine isabatha, kodwa uyaliyeka uvuke uye osukwini abantu abayisitha sikaNkulunkulu. So when one stands in front of the seat of judgment, it would be impossible to simply claim that, "Well, I was a Christian, that's why I didn't observe Sabbath." Because everyone knows by now that Sunday was actually instituted by those people who are God's enemies. Uyaqhubeka ke uPaul uthi awusekho umnikelo ngezono, kepha kuphela ukulindela okwesabekayo ukwahlulelwa nomlilo oshisayo oza kuqeda amaphikankani. He goes on and says, "No sacrifice for sins is left, but only a fearful expectation of judgment and of raging fire that will consume the enemies of God." Ngamanye amazwi uPaul uthi uma ufa wenze izono, kodwa ubungazi ukuthi isono lesi, uyayithola intethelelo. In other words, Paul says, if you die having committed sins that you were not aware of, you can be condoned. Kodwa uma usulazi iqiniso ukuthi kuyisono lokhu, uqhubeka nakho, okufanele ukulindele ukwahlulelwa, ukuyiswa esihogweni, ukungena emlilweni, uqedwe inkani yakho. But when you deliberately commit sins and you are aware that those are sins, what is left now is that you should be judged and you should then be thrown into hell so that your stubborn head can be dealt with. Abantu bacabanga ukuthi umdlalo lona, kanti into ekhona. Some people think that this is just a game, but we are very serious here. Eminyakeni ephambili. Sisesikhawini sasijwayele ukuhamba siyoshumayela sinomfundisi uNdunakazi esengumshumayeli. Several years ago, while we were still at Skawin, we used to go around and preach the word of God together with Pastor Ndunakazi while he was still a lay preacher. Ngesinye isikhathi sahamba saya komunye umuzi siyothandaza khona lapho esasibizwe khona, sahamba namshumayeli uNdunakazi. One day we visited a certain homestead so that we could go there and pray because we had been invited together with a lay preacher, Ndunakazi. Ngenkathi sishumayela lapha, sasishumayela egcekeni, kwakunomuzi ngapha eceleni lapho okwakuphuzwa khona. When we preached there, we were just standing in the yard of the homestead. But beside that homestead, there was another homestead where people would just go and quench their thirst with liquor. Kwakukhona indoda elokhu iza ima ocingeni isithuka ithi niyabheda, ayikho lento. There was a man who would always come and stand against a fence and actually insult us, telling us that whatever we were saying was just hogwash. It was not even true. Kodwa saqhubeka sashumayela saze saqeda. But we proceeded and preached until we finished our task. Angazi noma kwakuwumnikazi wawo lo muzi noma kwangomunye oze lapha ngokuphuza, kodwa kwase kubonakala ukuthi ukweyisa kwakhe useyidlile. I don't know whether that was the head of that homestead or whether it was just a visitor, but it was clear to us that he was already intoxicated. Sahamba cishe mhlawumbe kwaba inyanga, ngazi noma zaba mbili, sabona sekufika abantu lapha esikhawini. We left that homestead, but after about 1 or 2 months, we saw some people coming to us at Eskawini. Bathi laba bantu sivela kulomuzi okwakuphuzwa kuwo ngenkathi nishumayela ku next door. And these people told us that they had come from a homestead where people were busy drinking liquor while we were preaching. Bathi lo muntu owayelokhu ezoma ocingweni enithuka usefile. They said the person who kept on insulting you has just died. Kodwa inkinga ukuthi uma kuhwelela uyapoka eze kulomuzi enanishumayela kuwo, etholakale esecinga lapha phansi kutshani kuze kuphuma abantu bembone. But now the problem is that even though he had died, but he would be seen after every sunset, searching for things among the grass. Asazi ukuthi wakhuluma kanjani, kodwa bathi ukhulumile wathi ubuyisiwe akazofuna lamazwi ayishunyayelwa la enkathi ethuka. Even though we don't know exactly what he said, but we were told that when he died, he was then commanded to come back here on earth to search for all the words that he used when he insulted us. Asazi ukuthi wabatshela kanjani ukuthi uthunywe kanjalo. We don't know how he told them that that was the instruction from heaven. Kodwa laba bantu base befike manje ukuba bezosincenga ukuthi siye kulomuzi lona walomuntu siyomcelela intethelelo uNkulunkulu. But these people had come to actually beg us to go back so that we could pray for this person so that he could be forgiven. Esikhathini esiphambili ngike ngachaza ukuthi uma udukisa abantu uyabuyiswa ezulwini, kuthiwa buya uzobachazela okuyikho, kodwa ngoba usuke usufile uyethuneni. A few weeks ago, I did explain that when you have died after deceiving a crowd of people, you are instructed to come back and actually tell them that you're actually misleading them and tell them the truth. But the thing is, when you come back, you just go straight to your grave. Nalo muntu ke wayesefile kodwa kwathiwa akabuye ezofuna amazwi ethu. Uzowafuna kanjani ngoba usefile? Even though this particular individual had already died, but Kwafanele ukuthi umshumayeli uNdunakazi ebuyele manjena ke eseya kulomuzi lona walomuntu lona owayesithuka. Lay preacher Ndunakazi had to actually go back to that homestead of this person who insulted us. Angeke ngisho ukuthi wafika wathini ngoba ngangingekho kodwa ngiyazi ukuthi wahamba. I cannot tell what he said when he got there because I wasn't with him, but I know that he went to that homestead. Engiqonde ukukusho ukuthi lezi zinto esifuna esikhuluma ngazo izinto ezikhona ongafanele ukuthi uma usile kahle ekhanda uyibukele phansi. My point here is that what we are talking about is really valid, and any sane person should never look down upon them. Ngoba njengoba nginifundisa ngendaba kaJehova nje akusiyona into engiyisuse ekhanda kusuke ingilosi ezulwini yazokusho ukuthi angifundise abantu kanje. Because as I'm teaching you about Yahweh, I'm not just saying it because I'm bored, but the angel came down from heaven and actually told me how to teach about Yahweh. Lokhu ikwenze ngoba kukhona into ebhedayo ebandleni lami okwakufanele ukuthi ngizoyiqondisa kodwa ngingasekho kuyo. The angel did this because there was something wrong with the church that I belong to, which I was supposed to fix, even though I'm not even there now. Ngithi ukuba kwakungekho nto e-wrong ebandleni lami yayingeke ingilosi yehle ezulwini ithunywe ukuthi angizofundisa abantu ngoJehova uma ngabe amaNazaretha ayifundisa abantu ngoJehova njengoba kwakwenza umprofeti. I'm saying if Nazareth truly taught about Yahweh as our prophet did, there would be no need for this angel to come down and tell me to go and teach the people about Yahweh. Uma yonke into ehamba kahle emhlabeni ingilosi yayingeke ingithume ukuthi ngizofundisa ngoJehova uma amaKristu ayifundisa abantu ngoJehova. If everything was okay in this world and if Christians were really teaching the people about Yahweh, there would be no need for the angel to come down from heaven to tell me to go and teach about Yahweh. Kodwa ingilosi ize la emhlabeni ngoba kukhona into enkulu e-wrong nge-understanding indaba kaNkulunkulu kumaKristu kukhona into enkulu e-wrong nge-understanding indaba kaNkulunkulu kumaNazaretha. But the angel had to come down here because there was something radically wrong about how both Christians and Nazarites understand the teachings of Yahweh. Ngoba bonke lama amakholwa or abathi bangamakholwa bazakhele uNkulunkulu babo abasibona amakholwa kaJehova. Because all these so-called pious people have actually created their own demigods, so they are not truly worshipping Yahweh. uYeshua wafundisa ngoJehova. Yeshua taught exactly about Yahweh, ukuthi asigcine umthetho kaYeshua kaJehova. That we must carefully observe his law. Sengiyifundile inkulumo kaYeshua ukuthi wathini ngomthetho kaJehova. I've just read a passage where Yeshua actually mentioned something about the law of Yahweh. NoPaul lo abahlale bemkhotha kodwa namhla simuzoyikhuluma iqiniso ukuthi uma ngabe ungawulandeli umthetho uthi usuwazi umthetho bese ungawugcini uya esihogweni. Even Paul, whom they tend to quote, has actually told the truth as well, saying that if one doesn't observe the law, even when they know that it should be observed, the only destiny is hell of burning fire. Kodwa zonke lezi inkulumo ezisuke zivumela ukuthi kufanele sikhonze uNkulunkulu onguJehova akukhulunywa ngazo kumaKristu. But all these passages that actually stress that we should be worshipping God whose name is Yahweh, all these passages are not being mentioned among Christians. So amaKristu adukile ngoNkulunkulu ngokukholwa, amaNazaretha adukile ngokukholwa. Silethwe lapho ukuthi siqondise indaba yokukholwa kwasezulwini. Both Christians and Nazarites have actually gone astray when it comes to how God should be worshipped. So we have been mandated to fix that particular problem. Nkosi kubusise, Nkosi kubusise, Nobu Nazareth. Nkulunkulu kaShembe, sibonga Nkosi umusa wakho nothando lwakho. Wena Nkosi osigcinele Nkosi ngaleli sabatha lakho lenhlanhla. Cela Nkosi ukuba abantu basemhlabeni beyazi indaba yakho, bengazakheli onkulunkulu abangekho, kodwa bakhonze wena wedwa Jehova, ngoba uwena owasifundisa ukuthi siyokhonza wena wedwa. Nabaprofethi bakho Nkosi basifundise kanjalo. Ngicela Nkosi uba ubuNazaretha buqondise, ulandele indlela yakho njengoba sasifundiswa umprofethi wakho wamthuma la emhlabeni. AmaNazaretha Nkosi engakhonzi isithixo ethi zingonkulunkulu, namaKrestu engakhonzi isithixo bethi zingonkulunkulu. Bonke Nkosi abantu abakukhethile abakhonze wena wedwa Jehova. Banike Nkosi lokho kuhlakanipha kwasezulwini kokuqonda wena wedwa, kokwazi wena wedwa. Usiphe Nkosi uthando, sikuthande uNkulunkulu waseKuphakameni, senyanye isono, sesabe isono, kodwa ngaso sonke isikhathi sifunde, sifune indlela yakho, indlela Nkosi ezosenza ukuba siye ezulwini, indlela Nkosi ezosenza ukuthi siye kulowo muzi wamaNazaretha lapho khona okukhazimula khona ngaphezu kwelanga nenyanga. Kodwa Nkosi, sicela Nkosi ukuba sikhonze wena wedwa, ngoba washo wena Nkosi ngenceku yakho Nkosi uShembe, wathi lapho Nkosi esiyakhona umkhokheli wakhona munye, nguJehova kuphela. Asikwazi-ke lokho Nkosi ukuthi umkhokheli wethu munye, nguJehova kuphela. Akakho omunye umkhokheli okhona wamaKristu, akakho omunye umkhokheli okhona wamaNazaretha. Umkhokheli wethu sesingamakholwa munye, nguJehova kuphela. Sengathi Nkosi lelo qiniso ungalifaka ey'nhliziyweni zabo bonke abantu abakuthandayo. Sengathi Nkosi lelo qiniso ungalifaka ey'nhliziyweni zabo bonke abantu abakwesabayo. Ngelakho Nkosi igama manje kuze phakade. Amen.